Lezi izindaba zo1 KZN TV ifundela uSamukelisoka Nqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usukunyela namhlanje. I-March and March ifuna abaholi behambe nabantu babo. I-DA ifuna abagwetsha ababulala ikhansela kanti usekwelinye iqembu wayimeya i-IFP. Beziqinisiwe ke zokuphepha enkabeni edolobha iTheku njengoba ke-March and March bizodlulisa umnyalezo komongameli bamazwe omhlaba ukuthi ke behambe nabantu basemazweni abo uma kuphela ingqungquthela iSEDC. Le mashi isuke ke eCity Hall yayophelela ngase-ICC. Le nhlangano ithi mashabi biyibhekise komengameli bamazwe afana noZimbabwe, oMalawi kanye namanye ngoba bethi bakholwa ukuthi inkinga esikhungethe izwe laseNingizimu Afrika zidala kakhulu abantu bakulamazwe ngakho bazothumela umyalezo ukuthi uma kuphela le ngqongqothela bayibambelela eThekwini bagoduke nabantu babo. Njengoba silana nje sizocela ukuthi bathathe le memorandum bayonikeza labantu abalapha ngaphakathi ukuthi bazi ukuthi sikhathele abantu la abase South Africa in millions and millions abala ngongemthetho abaze bathi bafuna amathuba angcono amazwe aba providing amazwe ngamathuba angcono nathi siyawadinga lawo amathuba angcono for ourselves nekusasa lalelizwe. I-SADC Summit umhlangano omkhulu lapha abaholi bamazwe ayishumi nesithupha angaphansi kwenhlangano eSouthern African Development Community behlangene khona ukuzodinga idingo zomnotho, ukuzinza nokuthula eningizimu kanye neAfrika. Ezokuphepha iqinisiwe kulona lonke iTheku uNgobosezuma uthi kuyathusa ukubona amaphoyisa emaningi kanje kodwa ehluleka ukugada imingcele engena abantu bokufika ngendlela engekho emthethweni. Asiyazi ukuthi amaphoyisa mekuthiwa kufanele awenze umsebenzi ayakwazi ukwenza. Ingakho singa-understand ukuthi imphoyisa bahlulayo ukuthi bakhiphe abantu bokufika. Madozi March and March izoba nemhlangano neAfriForum ukuzobhunga ngezinto ezizokhulisa iSA First Forum engaphansi kwale nhlangano nesanda kumenyezelwa. Kuningi esifuna ukufunda ukuthi njengoba nje nabo bekwazi ukwakha ama-university, bekwazi ukubopha uhulumeni, bekwazi ukwenza izinto bakwenza kanjani because thina yena into esifunayo leyo nto kodwa siyifunela kakhulu abantu bala South Africa to put South Africans first. Uhlu lwezikhalazo lomgolo ukhomishana amaphoyisa obambile kulesi sifundazwe uGeneral Phumelele Makhoba kanti imash ibiqale eCity Hall yaphelela eGugudlamini Park. Kodwa Hosbisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngeseThekwini. Umholi we-DA esifundazweni KwaZulu-Natal uSithembiso Ngema uthi ke angeke baphumule kuzobeka ukugwetshwa abenzi bobuba ababulala ikhansela labo uNhlalayenza Ndlovu owadutshulwa wabulawa ngonyaka ka2023. Lokhu kusho ngenkathi kuvela komsola wesihlanu kuleli cala enkantolo eHowick obanjwe ngempela sonto. uManeli Sizuma uNgema ke ugxeke kakhulu iqembu leMK Party ngokweseka abantu ke abathinteke emacaleni okubulala. Amalungu eqembu leDemocratic Alliance abephume ngomningi bawo enkantolo kaMantshi yaseHowick nalapho bekuzovela khona umsolwa wesihlanu uManeli Sizuma ecaleni lokubulawa kwekhansela leDA uNhlalayenza Ndlovu owadutshulwa wabulawa ngonyaka ka2023 eMpophomeni. Umholi waleli qembu esifundazweni KwaZulu-Natal uSithembiso Ngema uthi ngeke baphumule kuze kube kugwetshwa abenzi bobubi. Kusho ukuthi njengeqembu leDemocratic Alliance KwaZulu-Natal asikaze suliyeke lolu daba ukulandela. Futhi ngeke size sikuthola ukuphumula uma ngabe lolu daba lungakafiki esiphethweni nabasolwa bonke laba lokubengena bephuma enkantolo bengakagwetshwa. Kodwa into ebuhlungu kakhulu ukuthi uma uhlele emabhentshini uzwa abantu ngemumva bengayifili lento yokuba buhlungu kokubulawa kakhansela uNhlalayenza. uNhlalayenza akana ma record noma akana mlando wobube emphakathini, akana mlando kuba izidlobongo. Kodwa uthola ukuthi ukubulawa kwakhe ubulawa nje izidlobongi abantu abangenanembeza. uNgema uphinde wagxeka kakhulu iqembu leMK Party njengoba libonakala liza enkantolo ukuzokweseka abasolwa. Nyokusithusa kakhulu noma kungasithusi uzokhumbula ukuqala kwaleli cala lisempendle kwafika ngisho uPresident Jacob Zuma elattendile icala. Now siyakutshela ke lento ukuthi into enesibongo esithi Zuma nento ethi MK njoba namhlanje kade kukhona unobhala weMK naye ezokweseka isihlobongo esinye sibesovela enkantolo okusho ukuthi into ethi Zuma nento ethi MKP at MKP la KwaZulu-Natal funa sithathe njengento associated nobudlobongela into esithathe njengento engenana ngabantu abangenanemeza even nomphakathi nokuthi ngisho ngathi abanikeza ukuphatha izwe sekufanele abantu basibone ngento eyenzekela emngeni isithombe sokuthi iMK la isha abantu abanjani. Osondelene kakhulu nomndeni wakwaNdlovu uthi kuyajabulisa ukubona
kukhona abasolwa baboshwayo kodwa wasola ukuhamba kancane kwecala. Kanjalo noChris Papaso imeya kamasipala eMngeni uthi buningi ubugebengu obuthinta abasolwa. Kuyasijabulisa ukuthi icala liyaqhubeka bakhona ababoshwayo but also sifila ngathi kwenzeka kancane. Sesiside kakhulu isikhathi yenzekile lento and ipace abahamba ngayo ayisijabulisi. Kuningi kokunye okwenzakala ongasijabulisi indlela abaxhumana ngayo nathi siyumndeni. Kurare ukuthi besifonele nje besazise sithole updates ukuthi kwenzeka kanjena phakathi waseMngeni. Cha, sikhathazeka kakhulu ukuthi into embi kangaka eyenzeka lana endaweni yethu. Siyaqala nje ukuba nempi enje. Kepha ke kuyabonakala ukuthi kunabantu abaningi asebeboshiwa kusuka kwa-2023 and uma ulandele iy'nkinga ey'ningi emphakathini, ukuntshontsha kwey'nkomo, ukubulala kwabanye abantu, iy'nkinga ezikhona emphakathini, uyabona ukuthi kuxhumene nemndeni nalaba ababoshiwe sebedlula kuba 5 manje. So siyabonga ukuthi amaphoyisa bayawenza umsebenzi wabo. Siyabonga ukuthi inkantolo yethu la eHawk yawenza umsebenzi wabo, kodwa sizoqhubeka njengomkhandlu waseMngeni silandele le case. Nelesi Zuma ngumsolo wesihlanu ubanjwe ngempela sonto kulendela ukuthi abuyele enkantolo ngomhla zingama-24 kuNcwaba. Izindabeni z1 KZN TV bikuthi abanamaphumulo eHawiki. Lo bekade engumeya we-IFP umfana naye Mathe ngaphansi kumasipala iJozini ulaxazekele liqembu wajoyina ke iJozini Congress yasemkhanyakude. Ekhuluma ke sithangamini sabezindaba uMathe uqinisekisile ukuthi ke uzokuqeda ukwantuleka kwamanzi okubhekene nesifunda umkhanyakude uma leli qembu liwina. Useshiye phansi kuba ilunga le-IFP lo imeya kumkhandlu waseJozini ukhansela mfana naye Mathe nosemenzelwa njengelunga le-Elisha leJozini Congress. Leqembu liphinde lamqokela kwesobumeya kumasipala wesifunda umkhanyakude uma leqembu kwenzeka liwina. Silapha ke namhlanje ukuzokwethula umholi othe mayibheka wabheka iJozini Congress njengento engafezekisa iphupho lakhe ekade ayivela nalo. Silapha ke namhlanje na uzomemezela kulesi sithanami ukuba samukela ucomrade omkanthu ubuvu nongacabanga ukuthi umuntu uthuthukiswa kanjani, owazi kahle kamhlophe ukuthi umuntu uthuthukisa umuntu wenza njani. Sizothi ke iJozini Congress isoba ethini ifuna ukwenzana emkhanyakude. Sizokwamukela ke umuntu okade awumeya waseJozini nokwenza okukhulu eJozini sakubona ngamehlo. Sizomukela yena ke. Sizomukela lo mholi ovela eqenjini le-IFP. Asamukele nje nombani, simukela umholi owusihlalo we-district lapha eqenjini le-IFP. Kade umengamela leqembu udlulisa amazwi akho okubonga kweqembu le-IFP ngoba khulisa lo osejoyine iqembu leJozini Congress. Ngakho ke uma simamukela ngiyathanda ukubonga iqembu asuka kulona iqembu le-IFP ngoba lisikhulisele yena lo mholi. Lamkhulisa waze wafika kuleli zinga. Lo muntu esomthatha sithatha iproduct epheleleyo. Sithatha umuntu osevela ekhandiwe. Siyathanda ke ukubonga kakhulu iqembu leqhamuka kulona. Sibonge naye ukuthi emahlala phansi acabanga waseyicabanga iJozini Congress njengento engalekelela nanjengento uma sithe wabona umbono wayo wabona ukuthi iyona into engafezekisa iphupho lakhe ayivela nalo ngomkhanyakude. Kanti uMathe uthe uzokwenza konke okusemandleni ukuba lenkinga yamanzi ebhekene nesifunda umkhanyakude izolungiseka uma leqembu kwenzeka liwina. Usuka ngonyaka ophelile ngoMay umuntu recallwa njengomeya ngihambe ngohlala ekhaya ngaqhubeka nomsebenzi engawuthunywa ngabantu ewadini engisazoqhubeka nokwenza namanje ngizoshaya i4. Kodwa ke ngibonile ukuthi isililo sikhulu bengakhona ukulala upresident weJozini Congress elokho engitshene njalo ukuthi unevision noma unombono ukuthi ebona abantu baseJozini kakhulukazi umkhanyakude wonke ukuthi kunesililo samanzi. Ngokubuka ke ngoba indoda engisebenze nayo usuka ngo2018 uma ithi amaqalelo ami yawazi ayikhulumi nje ukuthi iswa ngabantu. Okunye bengikwenza ikhona ibuka futhi ngenza kanjani. Futhi yazi inhliziyo yami ukuthi injani ngokungabi namanzi omkhanyakude. Lezi izindaba ze1 KZN TV nizibikele siqiniseko cele eJozini.
Sithi shelele eToro sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ke ubukele zona indaba ze1 KZN TV nazo kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. I-March and March ifuna abaholi behambe nabantu babo. I-DA ifuna abagwetsha ababulala ikhansela kanti usekwelinye iqembu wayimeya ye-IFP. Uveleke kafushane enkantolo yesifunda iScottburg uSimanga Gumedo oneminyaka eyi-19 wasemthwalume owabeka ke icala lokubulala uSinethemba Ngcece owayineminyaka ke eyi-8 isidumbu sakhe satholwa ngonyaka ka-2023 eduze nomfula emakhoso khona emthwalume. uGumede ubhekene nelinye ke icala lokuzama ukudlwengula kanye nokuzama ukubulala umntwana entombazane eneminyaka eyi-6 wakhona ke emthwalume amshaya ngembokode ekhanda wamshiya ke ehlathini esitshela ukuthi uphinde wavela kafushane enkantolo yesifunda iScottburg uSimanga Gumedo oneminyaka eyi-19 ubudala osolwa ngokubulala uSinethemba Ngcece owayeneminyaka eyi-8 ubudala wasemthwalume. Isidumbu sakhe satholwa sesonakele emakhoso ngonyaka ka-2023. Umsolwa kuthiwa leli cala walenze neminyaka engu-16 ubudala kanti wabanjwa ngemuva kokuthi asolwe ngokuzama ukudlwengula nokuzama ukubulala intombazanyana eneminyaka eyi-6 yakhona emthwalume ayishaya ngembokode ekhanda wayishiya ehlathini ezitshela ukuthi ifile. Umama womntwana oneminyaka eyi-6 obezothula ubufakazi enkantolo uthi baseza ubuhlungu ngento yehlela umntwana wabo. Kubuhlungu kakhulu sisi umntwana wami ephuma esikoleni walandelwa yilo mfana wamthatha wamfaka ehlathini wamkinya uthi wamkinya ngothayi eseyitshena ukuthi ufile wathatha itshe wamshaya ngalo uthi umntwana ke yena wapretenda engathi ufile ukuze lo mfana lo emyeke. Uthi yizo umntwana abamfice engasagqokile ngezansi kodwa ngenhlanhla umsola kamdlwengulanga. So nje isihluku nje ongazi ukuthi umuntu ophilayo bengenza into efana njengale. And then ke umntwana angazi wamkhumula futhi nanokumkhumula kodwa ke ngenhlanhla akazange ezemnyukubezi. Uthi nomntwana ubethulile bakhe ubufakazi. Engitshela ukuthi ke liyaphela but umntwana ufakazile nami ke ngase ngiyabizwa njengomama womntwana ngafakaza and nommeli ke wakhe umfana wangiphosa ke imibuzo eminingi kodwa ke ngamandla nje kaNkulunkulu siyathemba ukuthi ke uNkulunkulu uzosisiza. Uthi bafuna umsolo athola udilika jele. Besilindele nje udilika jele ngoba lo mfana lo kuyacaca ukuthi ke kunento engahambi kahle. Besazohlukumeza abantwana abaningi asiphephile uma sinabantu abafana njengalabo emphakathini. Uthi isimo somntwana sesingcono. Noma ke kuke kwavuka phela since evuswa nje lezi inkulumo sekufanele repeat eyikhulume futhi but nje ngizothi umusa kaNkulunkulu umntwana uyakhopha nasesikoleni wenza kahle nangesupport ke akayithola ekhaya. Icala lihlehlela umhlazi 17 kwezokuthwasa. Lo mbiko beniwethulela uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisenkantolo eScottburg. Usomabhizinisi uVusumuzi Kets Matlala utsheleke ikhomishana kaMadlanga ukuthi ke angeke aphendule imibuzo ephathelene nezikhulu zamaphoyisa kanye nabanye abasolwa nabo ecaleni lethenda lakwa Medicare 24 ngoba ke akafuna ukugcina ke ezibheca ngobende. uMatlala usho kanje ngekathi ke ethula ubufakazi bakhe phambi kwekhomishana kaMadlanga ePitoli namuhla. Unqabile ugxila embuzweni yethinta izikhulu zamaphoyisa usomabhizinisi uVusumuzi Kets Matlala obethula ubufakazi ngaphambi kwekhomishini kaMadlanga namuhla. Your question really is at 2.2 to explain your history and or relationship, direct or indirect, with certain listed officials. Then it required him in his response to provide the following information: when and how you met each individual, the nature and description of the relationship, the nature and extent of and frequency of communications, the nature, extent and frequency of physical meetings, whether you have exchanged information,
with such persons, and whether he has been offered gifts, gratification, money, and whether he has been requested or been offered any favors by any of these individuals. The following SAPS officials are my co-accused in the criminal case with respect to the SAPS Medicare tender, and as such, I'm unable to respond to the questions posed relating to them on the basis that I do not wish to incriminate myself. As already alluded to above, the criminal case is still pending and awaiting adjudication in court. General Fanny Masemola, Brigadier Rachel Majeng, Brigadier Alfuios Timkosi Ngema, Brigadier Patrick Natengwe, Brigadier Kesti Yonker, Brigadier Petunia Riabetu Lenono, Brigadier Onika Offensive Tlwadi, Colonel Anton Paulson, Colonel Natsenge Johannes Munyai, Colonel Nonjabulo Nomfundo Mgadi, Colonel Tumisho Nehemia Maleka, Captain Brian Neville Cartwright, and Major General Busisiwe Precious Temba. Ngenkathi amalunga lekhomishini ebuza uMatlala ukuba izinsolo ezibhekiswe kwikhampani yakhe iMedicare 24 zihlangana kanjani nenye izinkampani zakhe iLuxo Africa Brand, uMatlala uphendule kanje. Lux of Africa Brand is my co-accused in the Medicare tender matter, and as such, I'm unable to respond to the question posed on the paragraph under reply. I'm of the view that I might incriminate myself by answering questions related to Nkosi and Lux of Africa in view of the pending case before the Specialized Commercial Crimes Court. I've been transferring funds from my Medicare account to this company. Okay. And so this company has been charged with money laundering because they've been following all the monies that been coming from the SAPS tender. Yes. So this is how this company ended up being my co-accused. Kanti usihlalo wale khomishini uthi kuyobadumaza ukuthola ukuthi uMatlala ubalekele ukuphendula imibuzo engahlangene namacala abhekane nawo. I'm asking the question to understand the basis of Mr. Matlala asserting the privilege against self-incrimination, because if there's nothing about that, it may well be that the privilege does not arise. I would be very surprised that the issue that you raise can ever preclude us from asking these sort of questions. I would be very surprised if that is what the law is. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV. Ngibika ngise Richards Bay. Odleke umhlanganiso kwiMangosuthu Ultramarathon uCijimpi Mloyi uthike ukuwina lo mjaho ka52 kilometers kulonyaka kubeka impumelelo enkulu njengoba ngonyaka wedlule alala ke8 usho lokho ngenkathi ke kuqhubeka umjaho kubungaza ke impilo yomntwana okaphinda ngene obuhlelo ke ngumasipala wesifunda uMzinyathi obambisene nobukhosi bakaButhelezi kanye nabanye abaxhasi kanti ke lo mjaho obusuke eDandi ubheke inquthu maphakathi nelikamthaniya. uCijimpi Mloyi uthi ukuwina lo mjaho kumjabulise kakhulu njengoba ewinile phambi kwabantu bangakubo enquthu. Kusho lukhulu kimi kakhulukazi sithi ku race yasenquthu yala engikhulele khona. Ngiyacabanga ukuthi yena kusho lukhulu kimi nokuyiwina ke ngiwinele phambi komphakathi wakithi lokho kusho lukhulu kimi ukubona umphakathi wakithi ujabulile lokho ikhona kungijabulisa kakhulu ke ukuthi at least kulonyaka ngiwinile kuyukuthi kade kwase ngizama from number 7 number 9 njoba sengiwinile namhlanje. Uqhube ngokuthi isifiso sakhe eminyakeni ezayo ukubelungela ukungena lomjaho omkhulu iComrade Marathon. No, iComrade okwamanje ngakangeneleli kodwa ke ngiye ngakhona ukuthi ngingene kulonyaka kodwa ucoach bekathe ngiphume endleleni so ngikwazela ukuthi ngingene ngiphume endleleni ngiyacabanga in 2 years 3 years ngizoyigijima. Kanti meya kamasipala uMzinyathi uThembisile Mchunu uthi lo mjaho ungowesishiyagalombili selokhu waqalwa. Namhlanje sise kwi-marathon iPrince Mangosuthu marathon yes 8 ngoba yaqala ngo2019 manje ke baningi asebewinile kodwa namhlanje usephindile leyo nto unkosazana waseKenya usefikile futhi wayithatha
imkromelo usungakuzoba ngakuye nje khona maduze kodwa ke ngiyafisa ukuthi abasha abaningi bephinde bengene la kulomjaho ngoba ubaleke kakhulu ukuthi ukulekelela ngo physically kanti na mentally uyakulekelela futhi. Ubese gcizelela ukuba inhloso yalomjaho kubungaza impilo yomntwana wakaphinda ngene. Umgijimo lo ka Prince Mangosuthu Buthelezi ayi ukuthi ngoba kuyigama nje kodwa si celebrate ilegacy yakhe ayenzile empilweni zabantu South Africa yonke ngisho nasemzinyathi ngisho nakithi uqobo sike sasho ukuthi abaningi abakaze beye kumlungu kodwa basebenzile ngenxa ka Prince Mangosuthu Buthelezi. Siyababaza kakhulu amandla akhe, siyafisa ukuthi nalapha ekhona alale aphumule ngokuthula ngoba siyelikhumbula kakhulu ibanga lisebenzile nomsebenzi awenzile kithi sonke empilweni zethu namakhaya amaningi avukile ngenxa ka Prince Mangosuthu Buthelezi. Kubi kuthobeka kahle ezindabeni ze1 KZN TV enquthu. Asiphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuze ke bekuyizona ezihambe phambili osukwini namhlanje. I-March and March ifuna abaholi behambe nabantu babo. I-DA ifuna abagwetsha ababulala ikhansela kanti usekwelinye iqembu wayimeya ye-IFP. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli u16.14 maqhathiso nedola semelika liwe 21.88 maqhathiso nopondo waseBritain libo 18.71 maqhathiso neeuro. Igolide lona belu $4,401.22 ounce olungahlizwe wona u$88.52 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Iqembu leSekhukhuna United belijubeke ithimba ukuzohlonza ithalente kubadlali kumqhudelwano waminyaka yonke weDr BV Mthetho Mayoral Tournament kumasipala umfolozi lihlonzeke abadlali abayisithupha abasayineke inkontileka abazodlala ke kuleli qembu njengoba ke sekuqale isizini entsha ka2026-2027. Omunye kwalabadlali uNhlakanipho Xulu neminyaka engama21 ubudala obedlaleleke iqembu iJikeni Hotspur yaseThandanani kwesaka Mthethwa uthi ke uzoqhubeka nokudlala ngokuzimisela eqenjini lakhe lisha. Ilokhu iqhubekile nokuthelekela ezinhle imidlalo kamasipala umfolozi yeDr BV Mthetho Mayoral Tournament njengoba iqembu leSekhukhuna United lihlonzeka abadlali abayisithupha abazogijima kulo kusukela kuleli sonto. Labadlali bajoyina kabanye abayisikhombisa asebevele bengaphambili abahlonzwa kuyona kule midlalo ngaphambilini. Ngaphezulu kwalaba kunabanye abadlali abangama22 leli qembu lithi lizobacija nabo abazoba ingcenye yalo ngoJanuwari ngonyaka ozayo. Omunye walabadlali uNhlakanipho Xulu uthi ujabule ngithola leli thuba uzoqhubeka nokudlala ngokuzikhandla eqenjini lakhe lisha. Ngijabula kakhulu nalosuku lanamuhla uthi nami ngeke ngomunye odlala ithime ephezulu njengeSekhukhuna ithime ejwayele kuyibona umamona kude manje ngijabulile nami bengazi nami ukuthi kuzobe into kanjena. Hayi ngayibophela khona ukuthi kumele ngilandele imigomo yakhona ngingabi uvanzi nganakuza ngafiki mhlawumbe sengibona impilo engcono senginaka ezinye izinto kumele ngazi into engizele khona lapha ngazi kahle ukuthi uzodlala ibhola kuze nabanye neteam yami la engisuka khona ingabi yehliseke isithunzi ukuthi mhlawumbe ngifike ngenza into ewrong le phambili. Lemidlalo bihlanganisa ibhola lezinyawo labesifazana nelomnqakiswano. Iqembu leSekhukhuna United lithi abadlali elibahlonze kule midlalo bazodlala ke izigabeni ezahlukene zeqembu. Already yesterday we identified another 5 players that we think we're going to take along to join up with the rest of the group, and mind also that the junior leagues are going to start. ABC League is going to start, so we don't have much time, so we are looking for players that look like a little bit closer to what is required for them to be able to go out and perform. Abagqugquzeli balemidlalo bathi balikhuphula kakhulu izinga kulonyaka. Ukubona kwethu ihamba kahle kakhulu, ikakhulukazi siyazi ukuthi bekumakhaza lina but sibona isimo sezulu sihloniphile imidlalo yethu. Selokhu iqalileke ngolosihlanu
sibona ukuthi kuhamba kahle kakhulu yonke imidlalo ama sport codes ahlukene. Bathi le midlalo izosetshenziswa ke ukulwa ke nesihlava sodlamelo zobulili. Sikunxuse emphakathi wasemfolozi ukuthi lesihlava sokuhlwenyazwa kwabantwana nabantu besifazane siyacela ukuthi siphele. Siyafisa ukuthi njengoba bekhuliswa abantu besifazane nentombi nabesilisa futhi bayadinga ukuthi baqondiswe ukuze bebe amadoda kusasa. Iqembu lakwa 1 lidlo umhlanganiso lakhala lamuka nesamba semali se130,000. Ward 9 ulalisibili wathola ke isamba semali esingu60,000 amarandi. Siyosilekelela nje sinethele nje basidlala i-league ka regional league cishe sihamba imfolozi yonke from Mzingazi to Icinci Dondot, so ku transport izosiza emakokhweni izosiza even nokujoyina izosilekelela kakhulu. Izindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu kwesakamthethwa eDondota. Nasikisimo sezulu esingalindeleka. Bukeliza guqu besikuphathele zona usune namhlanje mina nawe sohlangana kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo isale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile